Ethi angene ekhaya efika izolo ethwele insingizi kandaba ebangele izulu kuphela umnguni wakithi ekunengeni itshe lehle phezulu kubenengeni labona ngonthwandwa labona ngamathebhu onthwandwa egudi belimomozelela kanamathebhu esandleni aselikhwezela ayeshawa isaselo senqawu zenkomo zenkosi sile simaphundu sibaphumulela sifana nemvumo yakithi othukela yabuka izinkomanye ukubala yasibuka amadoda abamatheka unodina kabusa ubusa abadina bakuba uncwadi safi yaqala ukube mgungundlovu wafulela ngebomshe ngegama lomzwa kube mgungundlovu sife sikandaba esibhabha amadoda nanamhlanje sewabhabhile unomfazi womhle ngemlezi isigalu semthemkhulu emncane ayisala yiwela sinabathi basibone bashiya iphini sifake umgilibethu ezolomncangana kwathi umhlanga yedwa nasenozibalekela ngoba edlute abakulezala ugwazile kwamagwaza kwamquba phansi koduma abantu abakalutho kwathi Mr Moloni kwamhlofa abelungu kwamquba phansi koduma abantu abakalutho kuzehlwe ngodumo kithi emsizini yasengochester phelo Chester Vili uRobert Solokhala wamhlofa abelungu kome zalwa ukwanda kithi kwaZulu ngoba zalwa ngomashu zalwa ngoRobert Sel zalwa ngomfankambule sila basikhala endlini kube kwayiphethe ongakhothi bondaba kwakhuluma kwasendlu kukaNtuswa Phusha bukhalo busha amadoda uncwadi iphume emqulwini kokanini umathathela umngomotho wasenomthonjeni wembile abebethwasela phezu kwengoqongo ubuxhakaxhaka bemkhonto babuxhasa ngamadlanga wahle phekhula butsu usayitshele ngwasempangela wathi madlanga bekwenze njani bantu sibhekene inkunzi akithi komathini inkosana bekife nyova kubo kadla amahlahla.